but yini esile engakhulunywa isecurity ngaphandle kombhedo we-MK? Kubhale laphaya uSiboniso Qhamani ekhomenta kwivideo yami ebekade ngiyenzile ngihalalisela i-MK ngokuwina uward 110 laphaya komhlanga, yabona. So wazobhala ke lo mbhedo lo mfana okuthiwa uSiboniso Qhamani. Khona ke lento ethi ngesizulu iqaqa lizizwa kunuka, yabona. Akekho umuntu osile ongabhala le comment le ebhalwe yilo muntu okuthiwa uSiboniso Qhamani, yabona. Umsangano nje lo muntu obhale la, yabona. Abantu abasile abahlakaniphile abahambe commenta, behambe bexambukela nje becomment entweni ezingahlangene nabo, becomment umbhedo, becomment negative, yabona. Kahle kahle umuntu ongasile la weSiboniso Qhamani uwe mfana kithi ukhombisa ukuthi awunangqondo, yabona. Uyisiphukupuku nje. Mina yabona nje mina ngiwumantshingelani nginje ngoba wena ubona ukuthi ayisile into engiyikhulumayo ngoba ngiwumantshingelani. Hayi lalela ke mfana kithi khona ngiwumantshingelani nginje. Ngiyihlakaniphe kabi ukuthi ngihambe ngikhomenta imbhedo efana nale. Ngihambe ngikhomenta negative. And lalela la. Ziningi ngabe izinto esengisi-achievile mina ngalomsebenzi wokuba amantshingelani. Yayibona? Yabona? And ngifundile. Ungabacabanga ukuthi uma ubona umuntu oyisecurity isiphukupuku nje somuntu ongazi lutho. Ya umuntu ovama ukubona umuntu oyisecurity njengomuntu ongazi lutho ile genge vele eziyiphukupuku vele, yabona. Yabona le genge le eziyiphukupuku enganangqondo eyitshela ukuthi inengqondo. Abantu abafana noSiboniso Qhamani kanje yiyo ke evama uku-undermine isecurity, yabona. Abantu abahlakaniphile abayi-undermine isecurity. Abantu abahlakaniphile ngaphandle kweyiphukupuku uyisiphukupuku nje mfana kithi, yabona. Uyisilima nje. Ubonakala ngama-followers awu-100 akekho nomuntu ongafollowa wena because abantu abamfollow umuntu oyisilima isiphukupuku nje. Follow abantu abawu-3 something kodwa unofollow abantu abawu-100. Ngani? Ngoba uyisiphukupuku nje, uyisilima. Uyinto ehamba ikhomenta nje negative kuma-video abantu ngoba nalento bengiyikhuluma la ngokuhalelisela i-MK ibingahlangene nawe, so ingazophaphelana ke mfana kithi, yabona. Ungazothi uma uyisiphukupuku uyisilima ufuna abanye abantu babezilima njengawe, yabona. Uhamba ucomment ubulima la, uhamba ubiza abantu ngeyilima ubuyisilima esikhulu, yabona. Ungazoba isiphukupuku la uzongijwayela kabi, yabona. Ingazojwayelana kabi ke mfana kithi, ayazani, angiwazi futhi angifune nakwazi. Mina nje bengihalalisela i-MK and ayihlangene nawe into ukuthi mina ngihalalisela i-MK. Angazi wena uhamba uxambukela nje njengempukane ehamba ingena emasini. Ungenaphi kulento ebengiyikhuluma lapha? Uhlangana lapho ubani wakwabani? Uhlangana lapho ungaze laphi? Awungazi ngisho ungazi wena silima. Uhamba uveza ubulima bakho nje la, yabona. Ungazoba isiphukupuku emfana kithi, yabona. Ungahamba uveza ubuphukupuku bakho nobulima bakho, yabona. Yabona. Bekuthi nje ngikublock nje ngalesa sikhathi ngivele nje ngikureport ngikublock ngikukhombisa ukuthi uyisiphukupuku nje nelokhuzana yakho le account yakho encane enama-followers awu-100 ivele iblock nje isuswe lapha ku-TikTok ngoba uTikTok uhamba ujoyina nje zizilimi ezifana nawe lezi iziphukupuku nje ezingazi lutho, yabona. Ingazojwayelana ke mfana kithi, yabona. Ya bengithi nje angizokutshela nje mfana kithi uma waqhubeka nalo msangano wokusangana kwakho ohamba usangana ungibheke kahle mina angisanganelwa mina, yabona. Angisanganelwa ngoba angisangani la ikhanda, yabona. Angihambi futhi ngisanganela abantu and angisanganelwa. Uma waphinde wangisanganela le account yakho ngiyayireporta, uyablockwa siphukupuku ndini, yabona. Ya singazojwayelana mfana kithi, ya sure.